Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibande okubingelelayo ngithi uJesu Kristu uyinkosi indlalifa yezulu. Awusambonga uNkulunkulu nangalolu suku oluhle kangaka, usuku lwangomgqibelo. Awulwaluhlu usuku. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu usigcinile, sisakwazi ukukhuluma, siyakwazi ukuxoxa. Siyanithanda ekhaya lezwi. Siyanithanda entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Siyanithanda bangcwele singabakwaNsibande. Niwumqhele wethu. Siyozibonga ngani ekhaya ezulwini. Ngiyafisa ukuthi nenze njengabanye nabo abanabantu abazozibonga ngabo ngokubafaka ekhaya lezwi. Ngiyajabula bazalwane, khona abantu ababalandelelayo, abantu abaphumayo. Khona abantu ababalandelelayo bebabuze, ngiyakujabulela lokho. Khombisa ukuthi unenhliziyo, uconsent ngalo muntu. Kodwa ke mayikutshela khona phela ngeke umphoqe. Kodwa kuhle khona ukujika ngoba nami ngithatha isikhathi sokuthi ngikutshele ngoba ngendlela igroup enkulu ngayo ngizokutshela isimanga. Kuphuma abantu aba-over 20 ngeweekend esiphuma kuyona. Bayaphuma abantu ngeke ngikukhohlise. And kubuhlungu kodwa ngiduduzwa yikho ukuthi u1 John chapter 2 verse 18 no 19 uthi baphuma ngoba bengebona bakithi. Uma bebengabakithi bebezohlala, kodwa baphuma ngoba kusibona bakithi. 1 John chapter 4 verse 5 no 6 athi inkinga yabo ukuthi abezwa ukuthi kuthiwani la egroupini. Hayi abezwa. Ngoba kusibona bakaNkulunkulu. Ngoba kaNkulunkulu uyasiza ukuthi sithini. Angiduduza lawo mazwi. Kodwa kubuhlungu khona masebephuma. Ayikhona manje ngashumayela ngathinta izinto zabo. Ngathinta omawave, ngathinta orouge, ngathinta inkopho ezinde, ngathinta amazinyo egolide, ngathinta ama-tattoo. Kuvele ukuthi uhuntu. Njengoba ngikuthintile nje. Cabanga ngoba ngiyadlula ngiyakhuluma. Hayi ngiyakutshela ke wena. Hayi sengibaxoshile. Kodwa kumnandi bagijima nenxeba. Umkhonto ungenile bangizwile. Into emnandi leyo bangizwile ukuthi kubuhlungu ukuhlukana nesono. Hayi azidlule. Siguqe siyokhuleka sibonga uNkulunkulu ngosuku. Babongcwele babolungileyo. Mdali wezulu nomhlaba. Umhlaba wonke ungowakho nokugcwala kwawo. uNkulunkulu kaAbrahama, uNkulunkulu kaIsaka, uNkulunkulu kaIsrayeli. Siyazithoba phambi kobuso bakho, siyabonga. Ngakho konke osenzele khona okuhle, ukubona nje usuku, ukuphefumula, ukukhuluma. Ngisho nokuya etoilet abanye abakwazi. Siyakubonga uNkulunkulu wethu. Ukwazi ukuzwa ukuthi ngidinga indle encane, siyabonga. Ngiyabakhulekela abagulayo. Abanye babo abakwazi ukuzwa mase kufanele baye etoilet, bazingcolisa bebadala. Ngiyacela Nkosi ubaphilise. Ngiyakhuleka uNkulunkulu wami. Thumela izwi lakhe linamandla, vusa imizwa yokuzwa, babe namabhleki. Ngiyacela ngegama leNkosi uJesu. Bayagula abantu ngendlela eziningi. Ngithuma izwi lakho liphilisayo. Njengoba ushilo ku107 verse 20 wathuma izwi lakho libaphilise. Bonke abagulayo bayaphiliswa manje. Bonke abagulayo bayaphiliswa noma ngabe unasifo sini. Ngegama leNkosi uJesu Kristu ophilayo uyaphiliswa manje. Methemba uNkulunkulu. Mkhonze. Kholwa nguye, ukholwe na uJesu indodana yakhe. Uzosindiswa. Siyabonga Nkosi nangale nkonzo, siyabonga nangalesi sikhathi. Ngiyacela Nkosi, ngiyakunxusa, uqhubeke kube kanye nathi, uqhubeke kube phakathi kwethu ngoJesu Inkosi ephilayo. Amen. Muhle uNkulunkulu wethu bangcwele, uJesu Kristu inkosi. Asiyeke ezwini lethu. Izwi lethu baseThesalonika boqala chapter 5 verse 16 ya 22. Sikhuluma ngokumbonga nokumdumisa uNkulunkulu.
simdumisa ngezinto asenzele zona, simbonga ngezinto asenzele zona, nezingozi ezenzakalayo ngenxa yokungambongi uNkulunkulu. Asifunde, thokozani njalo, khulekaneni ngaphezi, kukho konke bongani ngokuba lokhu kuyintando kaNkulunkulu kuKristu Jesu ngani. Ningamcimi umoya, ningakudeleli ukuprofetha, vivinyani konke, nibambisise okuhle, dedani kukho konke okubonakala kukubi. Sisaqhubeka khona necilongo lethu, culo number 118 okhuluma ngey'ngelosi, sisakhuluma ngazo. Uvesi 4, impi isashisa, qina uthi ngo, ngoba isashisa abazalwa, naye sisempini, ngeke mina kukhohlisa. Lithi ungesabi, nangu uJesu unawe, wasethembisa wathi uzoba nathi kuze kube sekupheleni kwezwe. Nazi iy'ngelosi zokuphatha-ke, zokuyisa kahle ekhaya ezulwini, kuthiwa ekhaya lakho, zokuyisa kahle ekhaya lakho. Bazalwane, sinekhaya, senzelwe ikhaya ezulwini, senzelwe ikhaya. Kodwa khona abadela ikhaya bakhetha ukuyosha esihogweni, khona abadela ikhaya bakhetha ukuyohlala emgwaqeni, khona abadela ikhaya bakhetha ukuyohlala emgwaqeni bacele, bengasagezi, sebemnyama bhuqe, nompofu jikaza bemnyama, ngenxa yokuthi udela ikhaya. Ungalideli ikhaya ngoba uzohlala emgwaqeni kwelikamoya. Le nto oyibona yenzeka emgwaqeni ese-South Africa, sizolokhu sikubheka sikuhlonipha ngoba unemali yasemhlabeni, kanti ngokamoya uhlezi emgwaqeni unxebile. Usulidela ikhaya, senzelwe ikhaya ezulwini, zokuthatha-ke ingelosi zikuse ekhaya. Siyadlula-ke kwiHubo 103 ngoba kufanele sidlule kulo, uvesi 2. Mbonga uJehova mphefumulo wami, ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. Yilokho esikucelayo ukuthi uNkulunkulu asisize sikhumbule izinto asenzele zona. Masikhumbule izinto asithande ngazo ngoba usithandile. Sitheke sikhuluma ngey'ngelosi-ke ezokuthatha zikuyise ekhaya. Besikade-ke sesikhuluma lapha ngoJohane chapter 1 uvesi 51 lapha ethi uJesu, ngiqinisile ngithi kini, niza kubona izulu livuliwe ney'ngelosi zikaNkulunkulu zenyuka zehla phezu kwendodana yomuntu. Ngase ngithi nizobe zenzeni? I-God of honor. Hhayi, zizokwenzela futhi, azinamona, zizokwenzela. Sike sathinta izolo futhi indaba ka-Elisha ukuthi walandwa izingelosi ngenqola yomlilo, zamthatha zamfaka ekhaya ezulwini. Zamthatha ingelosi. uNkulunkulu wami, yeka lelo langa, lolo suku oluhle kangaka. Lolo suku ngoba luyeza, abesekhuluma olunye udaba umprofethi uMalaki. Athi lolo suku lulodwa kodwa lihlukene kabili. Athi umprofethi uMalaki chapter 4 verse 1, ngokuba bheka, luyeza usuku oluvutha njengeziko. Bonke abaziqhenyayo nabo bonke abenze okubi bayokuba ngamabibi. Luyakubashisa lolo suku oluzayo, usho uJehova Sebawothi. Lungabashiyeli impande nagatsha. Khumbula ngesonto sike sakhuluma ngesizwe okwakufanele sisulwe phansi komthunzi welanga, ama-Amaleki. uNkulunkulu wadala ukuthi lesi sizwe asiqedwe uSawuli akasiqedanga. So mayithi akayokushiyela mpande nagatsha, uyoshaya aqothule yonke nje into ethi wena isuswe emhlabeni. Uthi-ke lolu suku liyeza livutha njengeziko. Ngisho abaziqhenyayo, yabona namhlanje uzizwa iy'ntombi, namhlanje ubona abafana bekuzungeza ngapha nangapha, ulala nothanda ukulala naye, awulali nongafuni ukulala naye. Kuma iy'moto kujika amakhanda, kuma ama-minister akhokha imali. Kuzodlula konke lokho, kuzodlula mntakababa.
luyeza usuku oluvutha njengeziko, bonke abaziqhenyayo bonke abenza okubi bayakuba ngamabibi, luyakubashisa lolo suku oluzayo, usho uJehova Sebawothi. Lungabashiyeli impande nagatsha. Awulalela uvesi 2, ngithenela usuku lulodwa lwezinsuku ezimbili, lihlukene kabili. Uthi kepha kunini enilesabayo igama lami, kuyophuma ilanga lokulunga linokuphilisa emaphikweni alo, niyakutshekula, niyakuphuma nitshekule njengamathole esibaya. Ileli same day lwezinto ezimbili. Kwabenza okubi luvutha umlilo, kwabalungileyo kuphuma ilanga lokulunga linokuphilisa emaphikweni alo, batshekule njengamathole esibaya. Wakwalibona ithole litshekula liqeda ukuncela kunini, ukuthi lenze njani? Madoda, siyotshekula njengamathole phambi kwenkosi yethu uJesu Kristu, siyotshekula njengamathole. uNkulunkulu asisize sihlale kuJesu singasuki, sihlale ekhaya lezwi singasuki, ngoba ila umthombo wolwazi ukhona, ila umthombo wokuphila ukhona. Abanye abakuboni kanjalo, abanye baze baphuma ekhaya lezwi ngenxa yokuthi maningi kakhulu amagruphu, ngiyaphungula. Phuma uphungula ubona ukuthi ngcono uphungulela sekhaya lezwi, ukhiphe lona. Kodwa phela manje angeke sazi bazalwane, asibazi abalidalelwa izulu nabangalidalelwanga. Singafisa usibanibani nobani ahlale ekhaya lezwi ukuze angene ezulwini, kanti cha, akalidalelwe. Hhayi, akazange alidalelwe izulu. Qinise libuhlungu lelo. Kepha kunini enilesabayo igama lami, kuyophuma ilanga lokulunga linokuphilisa emaphikweni alo, niyokuphuma nitshekule njengamathole. Besikhuluma-ke ngokwenziwa kwe-guard of honor uma usuye ekhaya ezulwini. Kodwa kade uhamba ngobani? Uhamba ngoJesu Kristu inkosi yethu. Hhayi usuye ekhaya ezulwini. Mina ngishuye ekhaya ezulwini, angishuya kwenye indawo. Uma yonke indawo phela kunama-guard of honor khona. Yabona uma ubheka esihogweni, hhayi amadimoni azobela eduze kwakho, ukhala uthi maye kuhleka, ethi wawungazi yini, ethi wawungazi yini, awubekuhleka amadimoni. Ngisho noJakobe ebalekela u-Esawu wayiphupha lento yey'ngilosi lapha kuGenesis 28. Uqala kuvesi 12 lithi waphupha, bheka nanku umkhwelo umisiwe emhlabathini, isihloko sawo sifinyelele ezulwini. Umkhwelo yini? Isitebhisi. Isitebhisi esokwenzani? Esokuhamba ukhuphuka ukwenyuka. Uthi uJesu ngiyindlela neqiniso nokuphila, akekho ozoya kubaba ngaphandle kwami. Lapha kuJohane 1 verse 51 uthi nizobona izulu livulekile, iy'ngelosi zehla zenyuka phezu kwendodana yomuntu. So lo mkhwelo wabonwa nguJakobe uJesu, ngoba uJesu sithathe yisekhaya. Uthi isihloko salo mkhwelo sasifinyelela ezulwini, ney'ngelosi zikaNkulunkulu zenyuka zehla kuwo. Bheka uJehova wayemi ngaphezu kwawo wathi, nginguJehova uNkulunkulu ka-Abrahama uyihlo noNkulunkulu ka-Isaka. Lelizwe olele kulo ngiza kulinika wena nenzalo yakho. Ngamanye amagama, abazalwane, ukuze sithole izinto zikaNkulunkulu, sithole izwi likaNkulunkulu likhonfirm iy'busiso zethu, asihlaleni kulo mkhwelo, asihlaleni kulesi sitebhisi esinguJesu. Iy'ngelosi zizokwehla zenyuka ngapha nangapha zenze i-guard of honor, and wena uzovuka ekuseni uvuke ney'mfihlakalo ngoba uhlezi kuJesu. Wayezozwa nini kanjani uJakobe ukuthi leli zwe ahlezi kulona ilona leli lathenjiswa uyise mkhulu Abrahama? Wezwa kanjani? Ngoba walala endaweni right. Walala endaweni right. Wena ulele endaweni enjani wena? Unjani umbhedo olala kuwona? Yona ingubo oyembathayo, amashidi wona wathathaphi? Ayangazi mina. Wona amathanzi wafaka endlini yakho, wawathola kanjani? Yikhuphupa kanje. Ugesi wona awurojiwe nje. Amanzi wona uyawakhokhela. Uma esesimweni sokukhokhela, lala endaweni right,
uNkulunkulu uzokhuluma nawe. Wakhuluma noJakobe, uthi uJakobe, nanku umkhwelo umisiwe emhlabathini, isihloko sawo sifinyelela ezulwini, ney'ngilosi zikaNkulunkulu zenyuka zehla kuwo. Bheka, Jehova wayemi ngaphezu kwawo, wathi, nginguJehova uNkulunkulu ka-Abrahama uyihlo, noNkulunkulu ka-Isaka. Lelizwe lele kulo ngiza kulinika wena nenzalo yakho. Iy'ngelosi lezo, sithe sisesihlokweni esikhuluma ngey'ngelosi zokuthwala zikuyise ekhaya ezulwini, zokuthwala. Uthi uNkulunkulu uzoziyaleza, ungaqhuzuki ngonyawo etsheni, bese ziyakuthwala zikwenzela i-guard of honor. Usubheke hayo, ubheke ekhaya ezulwini. ONkulunkulu wami, asiguqe sikhuleke. Siyabonga, siyabonga Nkosi Jesu, siyabonga. Siyakubonga uthando lwakho lungaka. Siyabonga, siyabonga ukuthi usakhele izulu, usakhele indawo yokuphumula. UNkulunkulu wethu, usakhele isibusiso esifana nalesi. Kodwa thina sikubone konke lokhu, siphile ezonweni, siphile ekungcoleni, siphile emanyaleni. Ngiyakhuleka Nkosi, bavula amehlo abantu bakho, bavula amehlo abantwana bakho, babone ukuthi uSathane inuka elinjani lifuna ukuya nabantu esihogweni. Sidalela idolobha elihle eliyigolide, sidalela idolobha elihle siyongena kulo nge-guard of honor. UNkulunkulu wethu, siyabonga, siyabonga, sikunikeza udumo. Ungcwele, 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 ungcwele Jehova Sebawothi, ungcwele. Haleluya, ungcwele, ungcwele. Haleluya, ungcwele, ungcwele, ungcwele. uJesu Kristu inkosi. Amen. Benosuku oluhle, ndlalifa izulu. uJesu Kristu inkosi. Siyabonga.